Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father. He who does the will of my Father. Kodwa lowo wenza intando He kababa who wami. does the will of the seed. Lowo wenza intando yembewu. Dying daily. Afa nsuku zonke. Dying daily. Afa nsuku zonke. Because for a seed to produce, Ngoba ukuze imbewu it ikhiqize, must die. kumele ife. So you say, Lord, Lord, but you don't know how to die. Uthi Nkosi Nkosi kodwa ukwazi ukufa. You don't know how to die yet. Awukwazi ukufa. So Apostle Paul says, I die daily. Ngokumpostoli Paul uthi ngifa nsuku And he zonke. comes and says, follow me as I follow Eze athi Christ. ngilandele njengoba ngilandela uKristu. It means you will be reproduced. Okusho ukuthi uzophinda phindwa. What is in me will also be found in you. Okukimi kuzotholakala nako. Who is that? The Christ himself. uKristu kuqobo lwakhe. Angeke ungilandele kuphela ngokubona isithelo sodwa. But lento ekimi izongena nakuphi? Izongena nakuwe. Fully known now. Usukaziwa Reproduced. ngokuphelele. Uphinda phindiwe. So that's why we have this problem in churches. Yashunyayelwa, but akuna production process yet. Akunani? Akuna kuphinda phinda. Yashunyayela, akunamuntu okhulayo, akunamuntu othola ipurpose yakhe. And some might be produced by a fruit only. Abanye bangahle bekhiqizwe isithelo nje sisodwa. By following a seedless fruit. Ngokulandela nje isithelo esingenambewu. A fruit is seasonal. Isithelo siza ngeinkathi. A fruit might not survive certain seasons. Isithelo singengasindi kwezinye inkathi. It ends up producing seasonal Christians Sigcina sesikhiqiza abazalwane who don't nabo know how to beinkathi. die. Abangakwazi ukufa. So when they face trouble, Mase bebhekene neyinkinga, the fruit gets rotten. lesithelo sikubo siyabola. When there's no rain, they are affected. Makungenambewu bayathinteka. Rain. When there's no rain, they are affected. Makungenamvula bayaphazamiseka. But a seed, Kodwa imbewu a seed does not depend on the rain too much. ayincikile Lamanzi lawo qobo. amancane angenayo iyawumunya. You are stored. Lo moya oncane iyawumunya. And then it begins to die. Besiyaqala kuyafa. Mayifa yenzani? Impilo yalembewu itholakala ngaphansi manje. Noma ungakhipha isihlahla, mawuyothela amanzi lapha, iyobuya futhi lembewu. Ngoba lenhlabathi ibambe impilo yalembewu. Jesus. It means the life of Jesus Christ. Ukushuthi impilo kaJesu. So when the life of Jesus is in you, impilo kaJesu mayikuwe, you cannot die ungeke nje ufe or overcome by noma situations. unqotshwe izimo. True fruitfulness, Ukuthela kwangempela it's when an incorruptible seed continues yila kuqhubeka khona imbewu Without engonakalile corruption. ngale kokonakala, without corruption ngaphandle kokonakala and contamination. nokungcoliseka. But if a seed is corrupted, Kodwa mayisikhohlakele yona it's ke going to produce bad fruits. izothela ithele ezimbi. It can be a fruit, Kungenzeka kube isithelo, but when you open inside, kodwa mawusuvula there's ngaphakathi no seed, it's a bad fruit. akunambewu, isithelo esibi ke leso. It's like when you say, ngiyasindiswa ngisaya kuJesu. Othi papa lo Jesu bakubizele na usambona. So ubona ini umuntu. Marolando yini isithelo. Marimbewu yalesithelo ayikho phakathi kwesithelo. Go on. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father. He who does the will of my Father. Kodwa lowo wenza intando kababa wami. Many say, Lord, Lord, Abaningi bathi Nkosi but they Nkosi, can't do the will. kodwa bayenza intando. They can't do the will of God. Abayenza intando So Jesus kaNkulunkulu. says, I came to do my will, the will of my Father, and finish it. It means to die. uJesu uthe ngizokwenza intando kababa ngiyiqede. Angifuni ukuthela ukufa, ngenzeni ngingafi. ngafi. You get it, ne? So uyeza uyashumayela angafanga. Bekanazithelo bekuyi fruit. But the main purpose uJesu bekayilindile ukuthi lembewe kuyi iyongena kuphi kuma disciples. Iyongena kuphi? Kubafundi. Before crucifixions, what is in him could not enter. Ngakabethelo kwakukuye zange kwangena. So when he dies, Kodwa mayisefa, that's when he says the Holy Spirit will come to you. yila ethi khona umoya ongcwele uzozakini. Now the Holy Spirit will come to you. Uzozakini umoya ongcwele. It means the seed now Okushuthi imbewu ke is going manje to come to you as well. izozakini futhi.
So you will not only be known by a fruit without a seed. awusuze ukwaziwa nje kuphela ngesithelo ngaphandle kwembewu. People will look at you, they will see where you come from. They will see who chose you, who sent you. Abantu bazokubheka babone okuthumile nokukhethile. They will see who chose you, who sent you. Bazobona okukhethile nokuthumile. I'm a bit confused. uJesu uphi man? Ke siyohlola ngale ka mama ugobela ngale. Yeah, that's how Christians live today. Mazalwane, but basa consult. And angakuba blame. Angisho bamenyiwe esontweni ukuthi uJesu khona. Nabafika abapholi, nabafika amademoni abayeki, nabafika abakhuli. Then bathini athi simncedise. Now, it's a bad fruit Isithelo esibi. produced by a bad tree. Zikhiqizwe isihlahla esibi futhi. Now, zonke zilinde in umlilo. They will all be burned. It Zonke means the zoshisa. incorruptible seed did not succeed. Okusho ukuthi imbewu engonakaliyo izange yaze yaphumelela kubo. It failed. Ihlulekile. Gone. But he who does the will of my Father, who is in heaven. Gone. 22. Many will say to me on that day, Many will say to me on that day, Abaningi bayothi kimi ngalolo suku. Lord, Lord, have we not prophesied in your name? have we not prophesied in your name? Siprofetha ngegameni lakho na. It looks like it's fruitful. Kubukeka ngathi kuyathela. It looks like it's done for the Lord. Kwenzibukeka ngathi kwenzela inkosi. Gone. Lord, Lord, have we not prophesied in your name and driven out demons in And your name driven out demons in Sakhipha your name. namadimoni ngegama lakho. and done mighty works in your name? Verse 23. And then I will say to them openly, Openly, publicly, publicly, I never knew you. I never knew you. Angikaze So nganazi. God knows us through the seed. uNkulunkulu ke usazi ngembewu. Through the seed. I never knew you. It means nibonakale njengezithelo, but you are seedless. Hey, benizithelo Izithelo ezinambewu. ezinganambewu. Abantu babona in izithelo, but imbewu ayikho. So he says, I do not know you. Wayesethi kanginazi. Nitshalo bani? Nitshalo bani? Mina nganitshali. Ngoba imbewu ayithola kangakuphi esitheleni. Bathole izithelo sezibola. You must know something. Fana ne-apple. Yabona i-apple lenzani? Lenza housing ye ama seeds phakathi. It's what makes the apple strong because isibungu isikhathi esiningi nasipenetrator sifuna ukuya Kwimbewu. in the middle. So nakunale housing izimbewu nasithi siyashaya sibhampa lapha kuqala. I-protect yini? The housing of the seeds. Yilendlwana. It makes the apple to be more protected. Yenza i-apple ukuthi livikeleke kakhulu. Ukuthi ingapenetrate lula. So if you are seedless, it means anything can enter you. Okusho ukuthi ungangenwa nayinoma yini. And you can think you are still fruitful. Bese ucabanga ukuthi uyathela. But something has entered. Kanti cha sekhona into engenile. Uqamba ukuthi sasomzalwane wantini sekukhona into engenile. Zikhula zimbili. Zikhula zimbili. Kukhula umuntu ofana notshani, kukhula nembewu futhi. Death and life. Ukufa nokuphila.